Sinibingelele South Africa ningizimu Africa uMC Pholobaso Andile wakangcobo umfana kaMamthandi cha ngibingelela nje namhlanje sila kwaMhlaba uyalingana emzini omkhulu ke wenyanga eyaziwa ngegama elithi uMadubula abanye benu bathi umvelasa abanye benu bathi umthembu cha sila nje emzini wakhe nje ubani ubona izizema somuzi ngabe wayethatha phi imali lo baba ayibo umuzi omkhulu kangaka abona nje mawubuka usuka lapha yana ushona lena uyalena uyabona uthi ayino umuzi onzima ngendlela eyisimanga namhlanje ke sizo nivezela ingqikithi nomnotho wesintu lapho khona abantu abaningi abawutapa khona bawutapa ke la emagcekeni akomthembu bathi lenyanga ibenzela izimanga namhlanje ke sizotshengisa ukuthi ke niyobe ningadukile makukuthi nina nikhethe kahle nakhetha udokotela umthembu neza la kwadokotela umthembu olapha ngamakhambe esintu uyaphakamisana uyathwalisa uyakhuphulana uyathwasisa uyalapha izifo kuningi singakubala kube kuningi abantu abafuna nje into yenhlanhla bangakwazi ukuyithola kuleli igceke abantu abafuna umnotho bengakwazi ukudlondlobala la ekhaya ngifuna nibukeke la ubuzemazema noma ubanzi bomuzi lo njengoba nibona la ubanzi bawo umuzi wonke lo njengoba nibona njengalesi sikhathi kodwa ke mhlawumbe umuntu akasho kanje qinisekisa ukuthi uyayithatha le nombolo la ku screen bese uthi ngoba sengiyakwazi kwakho nyanga enkulu akekho omunye futhi ongaphinde ngikhombise khona ngiyayizela sibonana ke ngaphakathi mbondiya sinyolo komstar sanibonani umhlaba wonke sanibonani siyabingelela cha sinobaba uMapholoba la uzoveza kumsebenzi omuhle wakuleli khaya la kwaMthembu lana ke kuleli khaya kungena abantu abafuna izinto engathi zijulile kakhulu kulendlu ke kungena yona sinezindlo ke laziningi kodwa kulendlu kungena abantu abajulile kakhulu abafuna izinto eziserious nabafuna ukubona izinto zabo ziphakama nabafuna ukubona izinto zabo zicaca ngokukhulu ukuphuthuma nangokukhulu ukusheshsha sibafaka kule ndawo ke kulendlu ilendlu ke ecacisa izinto ephathe wonke kumsebenzi okhona kuleli khaya lasemathenjini noma la kwaTembe sibingelela ke noma Pholoba sibabona kuleli khaya bazoveza leli khaya ngoba ikhaya licacile leli nekhaya licacayo esithi bawufike kulo ke zonke izinto zakho ziyaphunyuka noma ziyaphela inhlupheko kuleli khaya impela siyayiqeda inhlupheko kulendlu ofuna ukuphumelela nje impela cha ungena kulendlu azothatha izinto lamanzi ke ngiwagovuzayo lamanzi enza izinto zomuntu mase ngiqeda ukumsebenza ngimkhele wona noma ngimuphe wona ngimchele ngawo before ngimsebenzi amanye ngimnike wona ahambe nawo awasebenzise nezinto engisuke ngimnike zona eza kulendlu izinto zalana ke zincane kakhulu kodwa zenza umsebenzi onzima kakhulu zincane izinto ngicabanga nabantu bayibona nje ukuthi zincane kangakanani Dokotela siyabingelela ku Siyaviva TV1 sifisa ukuthi sibonge ukuthi samkeleke kuleli khaya lakho osukwini la namhlanje lami igama mbukeli ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo singeneke esigodlweni esikhulu sakuleli igceke ekuyisona nyongo nensika yaleli khaya wona mgogodla ke lo wazo zonke igodle ezikhona egcekeni nathi udokotela kumnyama kubovu uma esekufakela usuke sekufaka kanqingetshe izinto zakho isuke seyiqaqiwe dokotela sithatha usibeke indlu nendlu emzini wendoda iba negama la kubizwa ukuthi kwamabani noma kwabani noma yini igama lalesi sigodlo lesi sigodlo isigodlo sakaMadubula kaMadubula ke la udubula khona indlala iphenduke ibe umnotho yebo la udubula khona usizi liphenduke libe injabulo yebo ba uphinde udubule khona laba abantu abathi bona bayahlulwa ekhasini kodwa bekwazi ukugembula kunjalo mkhulu ngizwile le ndaba ngixoxelwe esinye isalukwazi sangapha sithi siqeda kwakho umuzi kungenxa lo babeni yakuyena mntanami ngisifica nje la isikhemelele
sithi ngizwile kuthiwa niyeza ngizonilethela amadombolo uye wangixoxela ngani ngajabula ngafa mayithi cha impela niyeza khehla sixoxele lento umuntu oneminyaka engaphansi kwa18 uyangena kulesi sikole cha kangeni mkhulu kungani ngena abantu asebenokhanda noma nekhanda eseliqinile noma nokhakhayo liqinile sebahlukanisa izinto abayifunayo usho ukuthini mawusho njalo uthi lana kuhlukanisa umfana emadodeni hlukanisa umfana emadodeni asike siyibuke le ndawo ineziphakamiso noma siyathwala kuyo noma siyamukela ineziphakamiso zokuthwala kulendlo le okay kodwa hayi ukuthwalela ukubulala kodwa ukuthwalela nje umcebo silandise dokotela ngoba abantu abaningi bathi hayi kuzothiwa mina ngibulala inkomo masemva kwenkomo kufingane yami wena uthi sihluke ngani isithwalo sakulendlu lendlo sihluke nje ukuthi zonke izinto oyithatha la zikuphakamisela umsebenzi wakho uma ungasekho futhi nasekhaya kuyaqhutshekwa nje kuphile okay akufi umuntu la akufi inkomo akufi imbuzi akufi lutho uyayihlabela nje njengenjoyelo nje baba uMapholoba emzini wakho mobonke ubonga izinto zakho ukuthi zinhle ubese uyayihlabela nje ngokujabulisa umndeni wakho hayi ngoba kuphoqa ukuthi uhlabele ngoba sonemali eningi uthi omunye umuntu ngokujwayelekile ithempeli elifana naleli kunenani lemali ekuqalwa kulo mawuzongena khona siqala kumalini ungena la mangithi ngiserious hayi mo serious Mapholoba singaqala ku70 kuqala ku70 mawuzongena yebo baba ake sibukeke dokotela into ethi lo 70 mawungukhipha yini wena ongenzela yona ngikwenzela lento oyithandayo Mapholoba kodwa kakhulu la ngenza incweba la okay ngikwenzela incweba ngiphinde ngikwenzela intambo okay yona into ephuma lapha ke mkhulu asikho isigubhu la cha asikho isigubhu singapha kwenye indlu okay lana nje asikho isigubhu la kwenziwa incweba la inamandla ngaphezulu ngoba lencweba inamandla ngaphezulu kwesigubhu okay yebo yemadoda mhlawumbe ikhehla malingasilandisa amazwe selekela wahambela emhlabeni wonke jikelele liwahambela ngokuyolanda impande noma liyolapha usicathulisa nje kuleyo ndawo sengihambe kakhulu umkhulu sengibuya ngisho phesha kwezilwandle ngokulapha nje kakhulu madala ngokuhamba ke ngifuna izinto zokusiza abafowethu ngokubuka ukuthi abafowethu angifuni baxakeke ngisekhona ngoba la sengimkantshibovu ngiphila kulomsebenzi so ke ngihamba ke mkhulu ngicina koMalawi kuya koTanzania okay ngiyahamba mkhulu ngihamba ngifunela usizo lwabafowethu angisayifuneli mina ayisengiright okay hayi sengahle nje Mapholoba ngikunika into nje uhambe nawe uyosizakala mina sengikahle nje angisahambi ngiyifunela mina unemoto zakho unomuzi unemizi yakho unonkosikazi wakho unezingane zakho uzothola umunye umuntu uma unginika kona okuphuma kulendlu nami angizofelwa njengawe yini ngoba abanye abantu basinika into ejulile kanti izothatha izingane zethu noma kuzoba nomntwana osekhubazekile egcekeni cha la Mapholoba lutho la nje kunabantwana abaningi ukuthi abanye basesikoleni bengizobakhombisa nje abantu ukuthi la ekhaya kunabantwana abangakanani kunabantwana nje baningi lo mama nje ayisengimzalisile impela nento yokuzalisa umuntu kuyikhona la ekhaya ayihluphi nje sikhipha khona kodwa ikhulunywa kulendle ngale la kufuneka indoda hayi la kufuneka indoda la Mapholoba uthi omunye kunedama endlini leli dami injula nomsebenzi walo isukaphi noma kuqondweni ngalo leli damu lisuswa kuyo le ndoda engathi mangizalwa nganikwa yona emoyeni mina Mapholoba ngiphelwe ligama emoyeni okay ngingakabi khona so ke uma ngithatha umsebenzi ithi le ndoda ifuna le ndawo la ngizobusisa khona abantu so ke yikho kungena abantu ngathi bajulile kule ndawo okay yebo ba okay lana udingani osopolitiki osomabhizinisi yini oyidinga la udinga abantu abakusiphi isimo ababaholi noma udinga umuntu othi nje mina nguthola umsebenzi ngifuna ukuyofesa cha ngokwenze ifavor lokukhuphula umsebenzi wami sengamngenisa nje ngithi ngifuna ukuthi le ndoda imkhombise ukuthi namandla kangakanani awuthola umsebenzi kodwa kahle udila nabantu kodwa nje ngidila nabantu njengathi basezingeni lokuthi ba serious nokufuna izinto engathi ziphezulu babangikhundla ngifike ngihlukanise babangamacala ngifike ngihlukanise bafuna ukudubulana ngifike ngihlukanise la icaleni ngathi uyaziwa ngempela kuthiwa uzulu uphephetha awunqeni enkantolo hayi mkhulu angingisho enkantolo moda ngiye enkantolo nje angimkhulu ngifuna ngisho impahla zakhe ngichele nje ngithi hayi lo sengimkhiphile hey uthi umuntu evalelwe ngaphakathi mabe ngamtholile impahla zakhe usumkhiphile sengimkhiphile mkhulu uyuqale balini noma kushiyana amacala
Kushiyana amacala khehla lami. Okay. Kushiyana amacala nkosiyami ukuthi ngimkhipha kanjani. Uthi omunye umuntu abantu abanedama endlini iningi labo basebenza ngamathuna. Ngabe khona yini into ethinta amaliba udokotela uMthembu, udokotela uMadubula ayisebenzisayo ukusiza umuntu achume? Cha, angiye emathuneni mkhulu. Okay. Mina ngiyehlathini nje. Uyehlathini. Kulelinye ikhaya lisehlathini. Engisebenza ngayo. Before ngulethela nje ngiqala ehlathini. Yes. Sibe sesilungisa lolu daba lwakho before sibuye la. Okay. Yeah, ngiqalisa nje ehlathini kunendawo engisebenzela kuye enye esehlathini. Ehlathini? Yebo mkhulu. Kunenjula yakhona. Kunenjula yakhona nayo. Le ihambisana nale ndawo. Wathi umkhulu before ngulethela ngiqala esehlathini ngiqala into ukugeza khona. Umukelwe la amadoda. Ilazo sitshela khona ukuthi la sikunikeni. Indaba yonke isuka sesiqale ngapha. Ingcingo yilokho ekhale njalo nabantu esibaficelana bayasho ukuthi uMapholoba uzosilibazisa njengoba sethatha inyanga ekhuluma nayo ashweleze kanza kwethu siyaxolisa kakhulu kodwa kumkhulu uzophuma ngekudala aqhubeka nisebenze. Tshela mina ke kwaqwala kangaka amadoda lana kanti ulapha amadoda kuphela nabantu besifazana unazo into ezikhala kahle. Imost yami mkhulu ngilapha amadoda. Ile ndoda eletha amadoda. Ile ndoda eletha amadoda kakhulu la ekhaya. Mama nje kukancane la ekhaya. Bafika impela babaleka. Kodwa bamukelekile. Hayi bamukelekile mkhulu. Ayish. Kodwa nje hayi beza kancane omama kodwa imost yabo amadoda. Lenqweba mhlambe ungena ukukhuluma imigomo yonke in public izolonke lilalele. Kodwa uyakwazi ukulala naye nomfazi? Yebo mkhulu. Ngoba ngithi nje izinto zala ekhaya azibulali. Okay. Isuka zizolanda nje inhlanhla yala ekhaya zimumathe ihlale la ekhaya. Ayilimazi lutho mkhulu. Ulala naye nje umama. Qhubeka dokotela mhlawumbe usipho okuyisihlanu othi lokhu kwenzeka kulesi sigodlo. La ngikhanda incweba la. Ngiphinde ngicaba abantu mangayifuni incweba. Okay. Ngicaba abantu mabangayifuni incweba. Okwesithathu ngikunikeza umuthi la. Ngingakwenzi lutho nje kunikeza umuthi, ngidambogeza ngalomuthi. Ukhulumise nje ube sowufaka ishume phakathi. Khulume nawo. Ube sowuchithe emgwaqeni noma endleleni ehamba abantu kodwa ebhizi. Ube sowuchitha khona lo muthi. Ilapho ke mkhulu obona khona izinto zakho zenzeka. Ifika ihlukanise ke lento mkhulu. Yebo ba. South Africa Ningizimu Africa worldwide ngabe ngenza umono omkhulu uma udokotela uMthembu Mvelase olakwa Mhlaba uyalingana. Ngingasho kunini ukuthi akeke nidirect kahle ukuthi mase nehlile kwasikhemelele nifika kanjani la bese kugcinina niphi inombolo zakhe dokotela. Uma wehla nje kwasikhemelele kwasikhemelele ngaziwa njengokudla. Waziwa njengenyama nje ngofika sikhemelele nje ubuza ukuthi ngiyakwalulwane ematsheni amnyama. Kwalulwane ematsheni amnyama. Negedi la khona ke lisobala. Okay. Umuzwala ekhanje ubiwe ngodonga. Mawufika nje ematsheni emnyama uthi mawuphakamisa amehlo uyalubona udonga la ekhaya. Ukhuluma ngama blocks nganza kwethu into esabiza kangaka. Yeah. Umuzi izema somuzi ubiwe wonke. Ayingathi nitapa phansi imali madoda. Siyasebenza bapholo. Ayi, siyasebenza. Bebezonibonga nomkhulu. Cha, babuya khehla lami. Babuya bazobonga ukuthi uMthembu siyabonga izinto senzele zona. Siyabonga mkhulu omunye nje bengibonga ngembuzi nje nazo uzozibona lapha amapholoba ezu6. Bengipha nje imbuzi ezu6 ukube ngibhalile nje nawe bengizokunika isitholanyana uyozamazana. Manje ngisuke ngakhohlwa ngacabanga ukuthi mapholoba bengizomnika hamba ayodla kancane. Cha kukhona mkhulu ngokuphiwa abantu ngokwenza iqiniso kubantu. Basiphe nabo ngokubonga mkhulu. Dokotela ngifuna ukudlela umona asilikhuluma iqiniso. Singaliyelile ngiyakubona uyabaleka. Uthe wena mapholoba mangiqeda ukubonga yilabo abantu ngeimbuzi ngifikele umuzwa ngoba nasekuqaleni kwafika umuntu ezongibonga ngeenkomo ezisithupha nakhona. Futhi usikisi lo wala ekhaya. Yebo baba. Nganginika lutho mfana kithi kodwa kule game nginesipho sakho. Xoxela abantu ukuthi lolu uthando olungako ufuna ukulinikeza uMapholoba umnikeza inkomo uthi akahamba uyobona ukuthi wenzani ngaye ekhaya. Kusho ukuthini lokho? uMapholoba wenza kahle umsebenzi wami. Ngibuka nesineke nje asuke angipha sona. Nabantu futhi asuka abathumelele kimi. Ngibabone banothando lokuthi ngibenzele kahle izinto zabo. Yes. So ke yikho nami ngibonga kuMapholoba ukuthi Mapholoba mfowethu
ungenzela umsebenzi wami nedlozi lamukela kungakho nje ngikupha nasi inkunzi yenkabi ngithi cha angikhiphe iblamani bafowethu blamani nje elihle ngempela elihle kakhulu so ke ngithi cha kayenza ishebo nje umfowethu akangafuyi akenza ishebo abone nje ukuthi mhla ifikana le South Africa Ningizimu Africa I'm very excited ngijabulile ngendlela esimanga ngifonelwe inyanga lithi hayi ndoda phela lapha ebank lakho sengiyifakile imali yakho ngathi ofika ngedate ukuthi uzongishutha kodwa ke isengibona ngathi kude mali khona abantu abaqede ukunginikeza izilwanyana la zase zingikhuthaza ukuthi nawe angeke ngikubonge thatha leyo mali ngikhokhela ukuthi uzongenzela umsebenzi kodwa kunenkomo la engifuna uhambe nayo hawu ngithi ngiyafika kuthiwa impela nayo uzoyibona ipha abantu inombolo doctor bajaha ukuzongena la 082 082 06 abathathu 666 05 ababili 55 34 siphinde 082 082 06 abathathu 666 05 ababili 3 no 4 udokotela umthembu umvelase umadubula umtholakala ulwane ematsheni amnyama egate lakho lemnyama kodwa uzolibona ubonda amabloksadurayo madoda cha dokotela sibonga kakhulu asibatshela abantu ukuthi mabefuna ukuphakanyiswa befuna ukukhuphuka befuna ukuthwala ikhona indawo enempande nejamu kunjalo mkhulu dokotela siyabaphakamisa basizakala abafowethu bayiphambili nempilo siyabonga amapholobo Abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yaloyakhonezwa yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yaloyakhonezwa Yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Umsiza abantu abagula nabahluphekile Wona wesondela sondela emkhunjini yalo khona uzophila Wamthwesa amandla Umsiza abantu abagula nabahluphekile nawe sondela emkhunjini yalo khona Yebabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano Yeyigibela umkumbikano nawe sondela emkhunjini yalo khona Kunolo muntu angeke ulenze lutho Siphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala